Usizi nenyembezi zabafelokazi kanye ney'ntandane. Sanibona South Africa, nibeke lo mduduzo ngamkhwanazi-ke sivela kwinhlangano Ithuleleni. Nibekela ngaphansi kwengosi-ke yethu esihloko sithi usizi nenyembezi zabafelokazi kanye ney'ntandane. Namhlanje-ke sizobona kumama uNgema ngapha endaweni yaseShowe onenkinga-ke naye ukuthi-ke after sekudlula umyeni wakhe uyahlangabezana ney'nkinga abhekane nazo. Namhlanje kumama uzosichazela ukuthi ukhala ngani, sibone South Africa ukuthi after sechazile ikuphi mhlawumbe singakwazi ukuthi makukhona angalekela ngakho mama ukuze akwazi ukuthola ubulungiswa impilo yakhe ikwazi ukuqhubeka iye phambili. Sawubona dadewethu. Yebo sawubona baba. Njani ma? Siyaphila. Umama ubani? uMakhosi wakwaNgema, uMamhlongo. Kephi? Endaweni yaseShowe enkanini kwaWard 7. Yebo mama. Yebo ngihlala khona kodwa ngisuke endaweni yakwesakwaKhoza la kunekhaya khona elikhulu la kwaNgema. Yebo. Ngithandane nje nomyeni wami uSimo sakhe Ngema. Ngonyaka ka1993 ngisafunda isikole ugrade 10. Yebo. Sazwana kwahamba isikhathi kwaze kwafika ekuthenini size sishade siqhoyise ngo-year 2003. Mangabe siqhoyisa ngagcina ngiconceive ngithola nomntwana ngo-2004 oZethembiso Ngema. Yebo. Makudlula lapho yaqhubeka impilo i-normal ingekho mnandi kakhulu, i-normal inawo ama-ups and downs kodwa engemakhulu. Ubaba uyedwa ke noma? Bengingedwa ngoba waye phambili wagcina eshona. Oh, ufice vele kade khona mama bekhona? Yebo ngifice khona kade khona kodwa wayengaqhoyisile, wayengashadile. Nazi ingane? Wayenayo ingane usicelo, ukhona usicelo. Okay ma. Saqhubeka ke sahlala lapho kuleyo mpilo ejwayelekile kwaze kwaba u20 kwaba ake ngithi 2006 ngasusa ngacela ukwakha kumyeni wami ngase ngiyokwakha ke endaweni yasenkanini. Sahlala ke kwaba kuhle sebenza eGoli emayini eCartonville. Waze wabuya ke ngo2007 kade sebenze nje for 15 years. Sahlala kwaba normal, sathola ke uZethembiso Ngema simthole ngo2004 ngoMay. Sakhulisa yena ke sahlala naye kwathi ngo2013 kwaba nalesi simo sokuthi nginabantu abadala kuyachuma ukuthi kuphoqa ukuthi ngisebenze noma kahle kahle ngikhulekela abantu. Nginalesi siphiwo sokuthi ngiyamkhulekela umuntu noma ngiyamkhulekisa adlule enkingeni lesuke imphethe noma suke ebhekene nayo. Yeah. Wakhushulwa kidlozi ngawo u2013 omunye kubaba uGobela ngale emvutshini. Mangabe elikhuphula idlozi kwaqala ke akwaba mnandi egcekeni. Mina nobaba kwangathi asifuni ukubona ngeselodwa, ubaba yonke imibono engicelayo ukuthi yenzeke egcekeni angavumelani nayo. Kwaqhubeka isikhathi kwahamba nje impela kwaze kwaba o2016 kwagcina manje kungasemnandi kakhulu. Ubaba noma ngithola amatoho uma ngithi mhlambe ngikhipha imali noma ngishuthi nayo imali mhlambe ngibamba amatoho ezikoleni, ngibamba amatoho ezikoleni njengalabo thisha ababamba amatoho bengenayo idiploma. Yeah. Kuthi mangifika nemali ubaba angayithathi imali athi hayi angithandi mina imali, angifuni ukuthi umfazi anginike imali. So nje ubaba bewumuntu ongizulu kakhulu. Kwaya ngokuya kwaqhubeka kwathi ngabo 2020 kwaba neyinkinga ezinkulu of which lapho ngaleso sikhathi abantu basebengena ikhawu bezocela umkhuleko, ngibakhulekise ngiye abanye emzini yabo bafike abanye kulunga abanye kungalungi. Kwaba kubi kakhulu kubaba, uthola ukuthi ke ngaleso sikhathi ubaba waqala wabuthakathaka kakhulu ngokomqondo ngizosho njalo. Mhlawumbe ukuthi mangivuka ebusuku ngomunye uday uthola ukuthi ubaba uhlezi uyahefuzela embedeni, nginga understand ukuthi mayihlezi ehefuzela yini enye elandelayo noma engalandela. Ngagcina manje ngathi ngiyalimala ngokwemicabango lenhlalo esihlezi. Uthe suka khona lapho baba waba nezitayela noma nendlela yokuthi uyaphuma ebusuku ngabo 12 ahambe mhlambe isikhathi esingango 30 minutes mhlambe kuya kwi-hour. Ngambuza ke esephume mhlambe igaba ezo 3-4 ngabuza baba wazethe usukuphuma uyapi, wathi ngakutshela usafika ukuthi umfazi akangibuzi mina ngangimfazi nje ngikhuluma lutho naye. Ngahlala nalobo buhlungu kwahamba isikhathi kwathi la ko 2019 mangingaphosisi
ngaphinde ngamcela ubaba ngathi mina hayi baba kaZethe ngoba uyaqhubeka nalento yakho yokuphuma engingayi-understand ukuthi isho ukuthini mawuphuma ebusuku angicanga ukuthi asisaphephile mhlawumbe umuntu ofisa ukwenza ububi phakathi kwethu uzothi mawuphuma la ngoba wathi angingakubuzi ngingazi mina ukuthi kwenzakalani vele ungene umuntu mhlawumbe asilimaze either usishaya ngamatshe noma wenza ini angayenza ngoba lento yenzayo angazi ukuthi usukukuphi ngalezi khathi ngelinye ilanga uthola uthatha imoto ube nemoto evan eVVTI erenka ngayo athatha imoto kwesisikhathi aphume ngabo 1 ahambe nayo of which mayibuya mhlawumbe uzobuya ngakusasa ekseni ngabo 8 mhlawumbe akhipha imbuzi ube nemfuyo ke eningi yezimbuzi nezinkukhu akhipha imbuzi angangikhulumisi ayihambele kwaba kubi impela nje ngo2019 kuza kwaba kubi kwathi ngo2018 ngihlehlele kancane emumva kwashona umama ongizalayo umama uMacebe khulu mayishona umama saba nokuarguisha kancane nomfowethu engimlamayo ngazi noma ngalimention igama lakhe hayi ngalimention ma saba nokuarguisha kancane umfowethu engimlamayo ehlangene nomzala wami ohlala kwenye indawo lapha kude besibanga ukuthi umama bamkhavile behind my back of which uma wayigule for 5 years enoshukela kwathi ngonyaka ka6 lo 2018 walala phansi uma for 6 months egula kakhulu ngemfice ecatshiwe enamakhubale nakho konke sagiyusha ke nomfowethu sibanga lomzala ukuthi umzala uthi ufuna incwadi zokushona kamama ufuna ukuclaima athi mina ngeke yenzeke lonto ngifuna umuntu ozongichazela ukuthi uma ubani obemgcaba ubani obebeka amakhubalo kuma wami ukuze ngikwazi ukukhipha ishuwisha lezi incwadi zika mama zokushona kwane drama ke embi nje engeyinhle kungathi kunemoto mhlawumbe ezongilandela ngaleso sikhathi sesigaba sika mama ngedluleke lapho ngishuthi ngisinde nje kulezo zinto engiyibona mangihamba emgwaqeni ngoba ngumuntu odrivayo nje bekade ngihamba ngeConquest ebomvu ngalezo khathi kwadlula ke lapho kwaqhubeka kwaze kwafika kulesi sigaba ke sekungase kuhle kakhulu ake ngithi nje mhlawumbe njengamanje uba 2025 mhlawumbe ngo2023 2024 early 2024 kuba nokuthi sonke isikhathi manje ubaba usevuka ngamandla mhlambe useyakuphinda kabili uyaphuma mhlambe early by 10 o'clock aphinda aphume futhi ngoba kakhulu into mhlambe engicabanga ukuthi ingilimaza kakhulu iqale ekuphumeni kababa ebusuku kwakubi kakhulu ngagcina ke sengimcela ubaba ukuthi baba ngicela ukuphuma endlini okuyiyona ikamero lethu ngicela ukulala kwenye indlu because sengiyasaba ngicela ukuphuma manje ngilale kwenye indlu avume kodwa avume sakungathandi abone sengathi mhlambe kunemkhuba engifuna ukubhekana nayo ngiphumele ngilalele kule ndlu bayafika njalo abantu mhlambe abathathu ngosuku noma abawu4 ngosuku bayaqhubeka bayafika kwahamba isikhathi ubaba wagcina ethetha ethi angithandi lezi imoto ezifika la ngibathanda abantu abafikayo la kwaya ngokuya bagcina bephela abantu ubaba mayithakathandi qhubeka isikhathi ngo2024 early uZethembiso ukhulile ugcine ekhula wangena eUniversity eZululand lapha yaOngoye noma ngasakhumbuli noma ungene ngo2021 angisazi kodwa ungene eUniversity Ongoye athi uZethembiso mayilapha yaEuniversity uthola uNSFAS kodwa unokufuna imali kubaba wakhe baba ngicela unginikeze 1000 ubaba ayikhipha imali ayinikeze uZethembiso baba ngifuna airtime mayifuna mhlawumbe angayifuna kabili ngosuku of which 29 rand Vodacom uyangena efonini kaZethe mhlawumbe kabili ngosuku ngigcine ngelinye ilanga ngibabuza bobabili ngihlale nabo phansi baba waZethe kwenzakalani ungathi ingane khona into ekublackmaila ngayo yikhona into engayazi la egcekeni akusemnandi kakhulu sekukubi ingane yami isinjengomuntu ongathi ungathi udlisiwe mangasho ngokwesintu usenokuthi kunomkhathi phakathi kwami naye akasangithandisisi ngisho ngabe ngiyamsola noma ngane egcekeni intombazane iyawasha mntanami intombazane yenza lokhu nalokhu avela khale baba uma uyangihlukumeza kwaqhubeka leyo nto ngo2024 iyayimbi yamuncu impilo egcekeni kwagcina mangabe ngilele kule yandle bengithengi sengiphumile ngilala kuyo ngelinye ilanga ubaba afike angqongqose ekseni ngabo 1 ubani lowo athi yena mina kwenze njani baba athi hayi ngilinyalelwe ingane yami usibani bane emandeni
ngithi mina ulinyazwa yini indodakazi cha asho ukuthi ulinyalo losicela umfana wakhe oh lo mzala inkosazi lo umdala mzala kulo mama omdala ngithi mina ulinyazwa yini athi yena hayi vula sikhulume ngithi mina hayi baba ngicela sikhulume ekseni ngoba vele wena uyavuka uthatha abantu baka 5 ngale emakhaya ezansi kogoba iqolo ahambe ngaleso sikhathi qhubekeke ngalezo nsuku kade engqonqozile kanjalo ngavulanga kube khona ukuthi ngelinye ilanga uyagigiza eduze kwendlu mangibuka kancane kwikhethini ubaba uyahamba eduze kwendlu ebusuku mhlawumbe ngabo 12 mostly nje izinto bezenza nginga understand umuntu engimreportelayo lezi zinto ubhoti wakubo ngazi noma ngamenshina nosisi bakhe abawu2 engibabikelayo yonke lento okay baphendule nabo hayi sisi kwakubi inkosi yami usimo ungane yakwethu mayenza njeni ngithi mina njengamanje sengidecide ukuthi vele ngishiye la ekhaya ngoba even ingane yami ayisangizwa njengamanje ngicela ukuthi ingcono ngithi ngiulekelele umuzi wami noma ngilekelele ifamily yami ngokuyisiza mhlawumbe ngezinto zesintu ngibe ngihlezi kwenye indawo le ndawo engithi ngiyayicabanga ilapha yaphezulu kunomama khona kwamakhoba kangangade ngaleso sikhathi nginabantu abafika kwamakhoba ngizobakhulekisa ngenxa ukuthi ubaba umsebenzi sewuvalile egcekeni lakhe laba yangabasiza basizakala base beqoqana bebaningi ukuthi hayi sicela ukuya lapha ya kwamama umakhoba kuze sikwazi ukulungelwa izinto balomuntu uyasebenza kuze ke kufike esigabeni sokuthi ngabo February mangasho 2024 ngigcine ngithatha imfuyo kababa imbuzi ezu2 ngenxa yokuthi nginokuthi emqondweni wami noma mangikhuleka ngamandla kakhulu nginokuthi kunezilwane la egcekeni ngiyazizwa kunezinto eziphoso kapheko kwendlu kunezinto ezigijima pheko kwendlu mangithatha lezi imbuzi zikababa ezu2 nginokuthi ngizoyidayisa ukuze ngithole imali ngikhiphe lezi zilwane imvumo uyithola kuyena wenza lokho angitholile imvume mina nje ngizovele ngingene esibayeni ngiyithathele imbuzi ezu2 uba bengekho ahlahle ngiyayintshontsha lokho ngifuna ukuthola yese mangintshontsha lezi imbuzi zikababa ngidayisela abantu abafuna ukwenza umsebenzi ngapha ngithola 4000 mangithola lo 4000 kwawo 4200 nguthathe ngize la eMandeni kumuntu othandazayo mangabe ngiza kumuntu okhulekayo ngifike ngikhokhe athi uzoyidonsa ilwane enze ngaleyo ndlela yakhe kulunge kancane athi yena kodwa ukwazi ukhipha into emzini wendoda ingazi kwalunga ngaleso sikhashana mhlambe kwaba 3 weeks kwaqhubeka ke ngaleso sikhathi ushuthi njengamanje sekuba sekuMarch iqhubeka lento ayisemnandi lenhlalo engihlezi kuyo la egcekeni kababa up and down uyaphuma ebusuku kubi ingane yami sekukubi kakhulu nayo isimfuna imali ngamandla kunane nyoka ehamba phezukwendlu indlu engilala ebesilala kuyona ngakhathi ngisalala khona i2 room agcina sengilala kwa round kunenyoka edani ihamba phekwendlu isuke ngale ngasekamerweni lethu ize ngapha ngase dining room ibona ubona inyoka kuzwakala ukuhamba kwayo ukuthi inyoka angikaze ngibone ngamehlo awusingathi ke inyoka yes inunu yes kunenunu ehamba ngomsindo ngathi wenyoka ihambe phekwendlu mhlambe nje kabili ngesonto noma kathathu ngeviki sekuyinto nje esiyenzeka nje engemnandi la egcekeni iyaqhubeka ingane iyayifuna imali uyayikhipha ubaba ngiyaqhubeka nami ngiyareporta kulabo abantu abawu3 usisi abawu2 nobhuti omunye kuze kufike esigabeni ke uma mhlambe ngingahambela ngize ngiye ngasegcineni kulezi insuku zojuna ke ngisho njalo kwakhathi kuzofika ukuthi bahambe ngangihambe mangingaphosisi kwakumsomluko ngalelo langa ngangayili ukusebenza ukuthi ngokhulekisa abantu ngangihambe nje ukuthi ngiyocasha ngoba ngiyambona ubaba ukuthi akamuhle ngendlela senza ngayo sengenzeka noma yini empilweni yami ngendlela nje ubaba enza ngayo angithi umganile umuntu ngimganile lo baba siqhoyisile niyathandana siyathandana yebo nathi ebuhleni nasebini yebo yini lo usicabanga ukuthi nasekhona ukuba sengakwenza khona sibaleke uyocasha ngiyamdiagnose nje ngokubuka kwamehlo nokubuka nje ngokuthi mangabe ngikhuleka ngamandla nginokumsaba akufuzile ngimsabe phela ngoba siganele nisala empetheni owodwa ngaleso sikhathi sengisaba kakhulu bese ngasalala empetheni owodwa kukusukela kulento yokuthi wangqonqoza nanokuthi wayekade enomkhubo okuvuka ngithi ngiyaphaphama uhlezi ngingazi ukuthi uhlaleleni ngesabe futhi ukumbuza ngoba phela wathi angibuzi lutho
kuphela ngilale ngisengizolala ngendlebe eselilodwa ngenxa ukuthi ngifuna ukubona ukuthi uzolala yini agcinelele ngale kwakubikela abanewabo nodadewabo bakhona abanyoke wazama ukubabikela mhlawumbe ukuze mhlawumbe bangenele mhlawumbe kulungisa umshado wenu. Umuntu engangambikela ugogo nje wakwamakhelwane ebekuyena engiphila naye okhulekisa abantu naye uyena-ke nje ebengeke ngimbikele nomunye womfundisi okhonza naye ongapha kwesakwaKhoza. Abakhongi bakho babengasekho? Abakhongi sewashona kwakuba uKhoza nengane kaSisomdala wayahambe nayo ikhona-ke yona kodwa nje uBabukhoza kade washona. Beningasonto ekhaya? Akuzwakala? Beningasonto ekhaya? Besikhonza ubaba bengumfundisi ebandleni. Laphi? Ama-New African 7 Days encinyane. Esontweni bengakwazi ukubika nakhona mhlawumbe kuba abanye bafundisi? Ngabika esontweni ngabikela umama uBishophi. Benzani? Akazange athathe inyathelo ezinqala ngenxa yokuthi ubaba ubewumuntu onolaka osatshwayo. Akazange akwazi ukutheze waye edane sikhuluma athi mamhlongo kodwa kufanele kugcine kwenzeke njani. Ngithi nami angazi naye ngenxa umuntu wesifazane wagcina emile enqinde kamandla. South Africa ngiyibuza lento lelo ngoba kusuke kusakuhle khishwa abakhongi bayomemeza amalobolo, imembeso, imkhehlo, imshado ibe nabantu obuningi baba usuke bezohlanganisa le couple noma le mndeni yomibili. Especially ke futhi nakhona ukuthi abantu abakholwayo emasontweni okuhlwana kwabo bakhona abaphatha ababasontweni ukuthi lezi inkinga zokuthi couple mangabe sineyinkinga bese ningabe nisatholakala ukuthi nani nizama ukuclose le gap ukubalekelela because inkinga ezika noma ubani abekho abantu abangcwele ayikho couple ngathi ayikazi ibe nazi inkinga awukho umndeni onganazi inkinga. Leswaje bangibuza abakhongi babekephi abakhongi ngoba sebikele umndeni ugcine ukuzwa kuphela ungakwazi ukulekelela ukuthi ezinye zezinto lezi ezenza gcina sibone iziphetho ezingezinhle because abantu nisuke senibayekelele nosuke ekhala icela usizo angalitholi usizo asazi ekhamba kuze gcine iphi gcina sibabaza nje no kulungile mama ungaqhubeka sasa. Kwaze kwafika ke esigabeni sokuthi ngoJuni 2024 eyinsukwini kuzofika idate abashone ngayo ngoba bashone ngomhla 27 June kwakulwesine. Ngicabanga ukuthi ke ngangihambe kuMsombuluko ngihanjiswa ilento yokwesaba nokuthi ingane yami mhlambe kwase kuphele about a month uZethembisa akasafuni ukugeza asafuni ukushintsha ingubo sehlala efaka igawuni egcekeni kunento estrange nje of which iyenza igceke lingabi mnandi. Ngathatha igxathu lokuthi ake ngiyofuna abantu omama abanye ke bangisentabeni ebandleni engangakhonza kulo laseHoli. Ngathi ake ngiye khona ke ngizama ukuya entabeni mhlawumbe khona izinto engizosizakala ngazo. Ngalelo langa mhlawumbe ngangihambe izinsuku ezu5 kuya kwezu6. Ngathi mangiphuma ngihamba kuZethembiso ngathi Zethembiso mntanami uyabona ukuthi ubaba wakho asihlalisene kahle. Njengamanje ngiyabuya ngisaya kwaDokotela sengaba nesifo senhliziyo ke. Ngathi kuyena ngisaya kwaDokotela engwelezana ngikho right. Ngenxa ukuthi izinto zonke bese ngizicashisa kumntwana wami ngoba yonke into ebengikhuluma bethi baba uma usethatha isinyathelo esukuthi uthola ukuthi mina ngilungisa leli gceke elingekho right nalobu budlelwane bethu obungasemnandi. Ngahamba ngalelo langa ngaba lapha yakwaMakhoba round about 8:30 kuya ko9 kwangena ingcinga ezehlukene angiyena kumuntu obamba ucingo ngoba abanye abantu bayafona bakhuluma into esungeze kuba mnandi enhliziyo mhlawumbe umuntu abuze nje into ebhedayo kwangabo into ebhedayo yini mhlawumbe nje ake ngithi mhlawumbe hayi ebhedayo ake ngithi elula njengomuntu okhulekisa abantu angibuza ukuthi umuntu konje ukuthi izibane esiyelo nesi ngiqonda ukusho njalo ukuthi into esuka ilight ingenasi isiqi zangena ingcingo mhlawumbe zaba u3 wayesethi ugogo lwengihlezi naye kulolu lwesi4 olungena ngoba angisayikhumbuli nazo ukuthi kwakuyizinhlobo no Vodacom noma MTN athi lubambe lolu ngalubamba lolu ucingo mangilubamba kwakusisi wasemzini udadewabo omyeni wami abuze niyaphila ngema ngithi mina siyaphila ngoba vele ke ngangingazi lutho ni right nonke ekhaya ngithi mina siyaphila kodwa angikho ekhaya ngenxa yokuthi sengaba nesifo senhliziyo nekhaya nje balingelihle ngahamba ngithe ngiyengwelezana ngama lapho athe nayi ngiyabonga ngema alivale kanjalo ucingo emva kwalokho uphinde kungena olunye athi gogo lo nayi labantu abafona ukusho ukuthi kunenkinga mamhlongo lubambe ngolubambe futhi mangithi ngiyalibamba ubaba kwaMhlongo khona lapha ya endaweni
avele nje ubaba kwaMhlongo avele ayibeka inkulumo nje injalo athi ukuphi indodakazi ngizwa kuthiwa lapha edanyini sekudutshulwe ungema nengane yakhe yentombazane ukuphi ngicabanga ukuthi ke lapho ngikhumbula kahle nje ngagcina ngaguqeduze kombhede ngatshela umama lo enginaye wangibizela ugogo wakaCulu ugogo uMamhlongo wakaCulu wamfonela wabiza abanye basemzini wakhe kwaMakhoba beza nemoto imoto kwangakantokozo uba Ntokozo kwaMakhoba othisha othi uprincipal kwesinye seyikole uyena wangilekelela ngemoto ngoba wacelwa lena ngangasezukwazi ukuyisebenzisa sahamba ke ngaleyo moto ngaseloso sikhathi mina ugogo uMazungu ugogo uMamhlongo wakaCulu uNtokozo wayidriver saya emzini wami sisuka eSamungu la engangihlezi khona le ngeke usakwazi ukuyisebenzisa ngoba ngaleso sikhathi ngangeke ngikwazi ukudrive because ngingasho ngithi ingqondo yami yaduka ngosokuzwile ese umzimba ingqondo yaduka yayikhona kodwa yaduka ngangidinga umuntu ozodriver ngoba ngangizosuke ngigijime kakhulu ngendlela ukuthi ingqondo yami khona lento eyenzeka sahamba ofuthi sathi masiqhamuka ngaseSaroni ngibuka ngasemzini wami ngabona amalambo sekhanya ngathi kusedrobheni yafika imoto yangibeka budebuduze imoto zaseziningi kakhulu angikwazi ukuthi zazingakanani kodwa zaziningi kakhulu ukwedlula mhlawumbe isibalo sika 70 mangingasho noma u60 ya ngehla emotweni kaNtokozo bangiqhuba ugogo uMazungu nogogo uMamhlongo wakaCulu afike emzini wami bafica isixuku somphakathi engwakhe nawo kwathi 7 bekhuluma abanye ngangisabezwa kancane bengithuka bethi awubheka isifebe siqhamuka nendoda bethi abanye akashawe kwaphoqakala ukuthi ngoba kwase kunama danger tape umnyeni wami wayilimalele emotweni ingane yami yayilimalele kusofa ehlezi kuwona kwakunama danger tape sekunamaphoyisa acontrolayo angitshetha ngihlale phansi ngilinda azongibiza mayise bathatha kwakukhona nemoto yawa forensic ngabizwa wakhisha uMadlokova emotweni ngambuka ngakhuluma naye ofithi ngangasakhuluma into eyiyona ngoba ngambuza ukuthi Madlokova kwenzekeni ngadlula ngayobuza ingane yami ngathi zethembiso kwenzakaleni because nganginokuthi izitha anginazo noma ngazi ukuthi mhlawumbe oyedwa noma ababili sake sashayisana kodwa khona ukuthi umuntu noma ekusongela ungayitsheli ukuthi angakwenza into enzima bakhona abakusongela khona umunye umzala wami wakwangisongela ekhuluma umuntu mayikhuluma kubantu obejwayela athi lo wana ngombamba ngoba wangicisha incwadi zokuclaim masuku umuntu esho njalo usuke sekusolele ibanga lezo yebo ethi uzobamba wena ethi uzobamba mina yebo kube umfowethu athi umfowethu ngizombamba ngoba abantu abakhulekisayo abantu bami mina nginesiphiwo sokukhuleka kodwa abantu bahamba baye kuyo futhi shuthi uyababiza abantu ngandlela athila ngaze ukuthi ngandlela athile njani wahamba ke uMadlokova noZethembiso ngathi mangibuza ucingo lukaZethembiso kubantu ababekhona noma babe yaluza intombazane engathi yayi umsesha ngazi yathi angisayikhumbuli kahle kodwa kwaba nenkulumo ethi ucingo luzotholakala kusasa waqhamuka ubhoti owathi ungwakwaMhlongo wangitshela ukuthi imina umseshi wecala kusasa manifika estation niyofuna mina wazisho igama wathi ungwakwaMhlongo igama ngisalikhumbule ucingo olufunela ukuthini lento lo
ngangilibuza ukuthi luphi ngoba ngingaliboni lapha endlini ukuthi luphi ngoba zonke izinto isaphazekile la kuyakhombisa ukuthi yonke into ihlakazekile. Lwalibuzwa ngisazi noma futhi lalibuzwa iphoyisa lalibhalisa kodwa lalibuzwa lona lufuneka ngilwazi ukuthi ubani konje walifuna nami kodwa ngalibuza futhi ngiyakhumbula. Olamyeni balifuna nalo. Olukamyeni balifuna balithatha bahamba nalo. Ya olwengane ngathi lwalifuna ngoba lizofakwa nalo kuleyo nto yamaphoyisa ehambayo. Bahamba ke kwaphela kanjalo mase behambile. Ngalekelelwa ke umama kwaCebekhulu sengisele nalabo mama babade bengiqhuba besuke samu umama uMaCebekhulu ogane kwaMyeni umakhelwane wethu ke besihlala naye nje wathi yena mphile mntanami ngeke ngikwazi ukukushiya la kulento esiyenzekile ngoba mhlambe abasocongi balele ngapha esikhotheni bazobuya bezoqedela ngicela ukukuthatha ngikubeke kwaCebekhulu phezulu emzini kaGogo kaMahisi ngabe sengilala lapho ngavuka ekseni ngabo 5 ngacela ukuphekezelwa abakhona uMangema weza uMangema ezongiletha emzini wami ngafike ngahlala phansi ngenxa yokuthi ingqondo yayingekho ngahlala ngathi Mangema makuqoqeka awungiqoqele nje wenze yonke into engabe uqoqa ngoba kangazi ukuthi ngikuphi la kwenzakalani waqoqa uMangema ngawo lo mzuzu wabo 6 ekseni mina ngifike ngabo past 5 ngo 6 ekseni sebeyaqala bayafika abantu ngenxa yokuthi inhlekelele isizwakalile ngoku njalo nabesekhaya elikhulu kwaNgema bayafika bayakhala abantu imina ngedwa mangicabanga kuleya scene noma kuleya nkundla yomuzo wami owayengazi ukuthi kuthiwa yimina umbulali imina ngedwa owayengazi ngoba bonke abantu babekhala bekhuluma yonke into nje enokukhala ukuthi hawu ingane yakwethu nengane yami laba bakwaNgema hawu kunalokho ukukhala kodwa angazi mina ukuthi kwenzekeni kodwa bonke abantu abala bakhuluma istory esisodwa uma sengizo sekumanje njengoba sekulate kangaka kodwa ngakhathi ufika nasebusuku ngithi inkulumo wazizwa besho bethi nangu isibanibani ifika nendoda ashawe kunje ngangizizwa lezo nkulumo kodwa futhi ngoba angikaze ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga ngangabulala umyeni wami ngangabulala ingane yami kwangekho lutho emqondweni ngiyela kuloko ukuthi wosuvela ngicabanga ukuthi kwasengqondweni kwasekukhona ukuthi kukhona mhlawumbe ukuthi basola wena ngoba ebusuku yebo kwakukhona emqondweni wami njengoba sebekhuluma bekusola kanje kusaqhubeka kuloko kusuke khona kwakukhona emqondweni wami ukuthi okushuthi lapho ngathi mina umuntu osolwayo kodwa futhi ukubona mawusolwa ungenandaba uwazi ukuthi hayi angenze lutho khona lento ukuthi vele uthi hayi anginandaba nje mina nento abayishoyo ngoba vele kangenze lutho kwaqhubeka kwathi mhlawumbe la ngabo past 10 kuya ko 11 kwangena usisi kaMadlokovu wathi kunamaphoyisa agcwele igceke afuna ukukhuluma nawe ngathi mina ayikhululeka babekela ihlalo bangenise beze bazokhuluma ikinkinga yes athi uMangema hayi bathi bacela ukungena kwenye indlu ukuze nikhulume nodwa ngathi mina asingene lapha kwa round wangenhla kwaGogo ke ngiyokhuluma khona thatha ingubo yami yokulala ngaphuma ngafika khona aqala athi uMangema bacela ucingo lwami ngithathe futhi ucingo lwami ngokukhulu nje ungabi nankinga ngimnikeze mangifika lapha kwa round kwakunabantu mhlawumbe abala ku20 noma ku22 kuba bonke laba bantu abalapha ku round uyedwa umuntu osifazane ufaka ujini nejacket ecream white ne-name tag kwa left of which angikwazanga uyifunda ngoba ngangihlalele khona ukuthi kuhlale ngampela uma usuke enye into ungena clue nayo kahle phelele ukuthi kwenzakalani uyayidele nje phakathi kwezitha uyinikele nje ngahlala nje ecansini ngambatha lengubo angibuzeke athi lo bhuti komunye owayengathi unomzimba akafake uniform bonke labantu abala endlini babe ngayifakile iuniform athi lo bhuti ngazi ngumphathi usibanibani azisho igama nesibonga ngisakukhumbula athi sisuka eMaritzburg kwa crime unit ngazi crime investigation sizela ekhaya ngoba kunokuthi kubulewe la umyeni wakho nengane yakho bani obabulele ngithi mina ngazi athi ubukuphi ngithi mina bengikwamakhopha athi ayi ubani omdala la ekhaya ngithi mina usisi songilo mdala akekho omunye sinawo omdala angisakukhumbula okunye wakubuzayo bese ethi ake sambe uyobhala statement station hayi ngiphume futhi kanye nabo sebe nokuthi bafyuma banxapha abanye hayi siphume futhi la endlini bese ngibiza umfana wakwethu omncane ongelamayo kwaMhlongo ngithi mina ayi ngikhothame nampa bethi bacela ukuyokhuluma nami station ngingene emotweni eyayi private bangihlalise phakathi nendawo umnye ahlale nga intombazane le ihlale ngihlale phakathi nendawo sihambe ngabo 11 siye station samaphoyisa eshowe masifika khona bangenise boardroom yakhona
bathi i-boardroom nasemnyango kwakubhaliwe. Siyangena la ngembethele ingubo yokulala ngazi lutho sekuwo-12 oshaya o-1 olwesihlanu umhla ka-28 June 2024. Mangifika la e-boardroom omunye uphethe i-clipboard, khona le clipboard nje ibekwe iform ngaphezulu qhasela. Omunye uphethe i-A4 paper lokho esasibhalela khona ama-exam ngisafunda. Akhulumeke lo bhutiko kuyena othe u-team leader wabo. Athi yena-ke uzokhuluma-ke la awuzukudlala. Ngithi mina ngizokhuluma engikwaziyo. Sebehlezi-ke phansi kuthe shaye. Athi-ke yena ubani obulala umndeni wakho? Ngithi mina angazi. Bese beyahahama-ke bonke balanje mase sila e-boardroom. Ngicabanga ukuthi mangababala babe mhlambe ku12 mangakhumbula kahle ukubuyisa izithombe zabo. Bakhulumeke bonke ebisithi intombazane le efaka i-name tag. Hey wena khuluma wena ungathi angithona utshontshe imbuzi endoda yakho. Ngiqaleke manje ingqondo ngibuyisele emuva ke manje kulo owathi uzongithola ngoba ngimncisha into zokuclaim ukuthi hayibo lo muntu wangibuza indaba zami zasekhaya. Ngithi mina hey imbuzi ngayithatha ezu2 iphongo ngayidayisa ngoba ekhaya bekunezilwane ufuna ukhiphilwa. Ngimtshele futhi sonke istory nje ngingabi nanke ngithi ngayidayisa ngisho lapha le ndawo kade ngihlala kuyona ngayidayisa ngahamba ngaya kumthandazo sibanibani ohlala eMandeni ngathola isiwasho ngenza leyo nto okwakufanele ngiyenze. Wangibuza ngokweyisa zaphuma izilwane ngathi mina kwaphuma ingxenye kwasala ingxenye. Bangibuza nje imibuzo yomndeni wami khona ke engweqile ngomunye unyaka ingane le uZethembiso wayibopha khona ngentambo ekhala kwaMhlongo kwaba sengathi uboshwe umuntu thizeni esafunda ugrade 6. Mayibopheka ngalo ntambo kwathi sefunda ugrade 9 wayesethi uyena wayibopha ngentambo esizwa istranger somuntu angamazi wayifaka ikhupha head. Ngalo nyaka ke efunda ugrade 6 umntanami ebopheke ngentambo ngenxa ukuthi mina nginolaka ngathi ngizoshayisa umfowethu ngemoto ngoba ukushuthi umuntu obopha ingane yami ikwaMhlongo ngangekho ngisedrobheni. Umuntu obopha ingane yami ngekho kwaMhlongo ushuthi uyena phela obekhona ngoba ibona abahlala noma akusuka ingane zikhona egcekeni kukhona yena. Ngase ngivele ngikhulume yabo ukukhuluma ke roughly. Ngathi mina ushuthi kumele ukuthi ngimshayise ngemoto. Lo sisi wephoyisa wangibuza leyo nto. Angithi wena abantu ubashayisa ngemoto. Angithi wena endaweni yakho uyaprofeta. Wangiprofeta manga ukuthi abantu bayathakatha. Wena endaweni yakho angithi isiqhaqho uyaziwa uxosha abantu emzini wakho. Umuntu engamxosha emzini wami umfana kwaCebekhulu, ubaba omunye wambokazi nobaba omunye wamathonsi. Abantu engabaxosha emzini wami. Hayi nakhona ukuthi sasixabene babethi bazofuna umkhuleko kungavumelani ngathi ngicela nihambe ubafika ngezigaba ezihlukene thi mina ngicela uhambe. Shuthi ke lokho kwenza kwami sekukuthi thiwe mina endaweni ngixosha abantu kusho leli iphoyisa ke lentombazane engazi noma kwakuyiphoyisa because abantu mangabe bengafaki lo my name tag bezokuculela nje bakutshela ukuthi thina singamaphoyisa aqhamuka eMaritzburg. Angikwazanga ukuthi ngiunderstand ngoba ingqondo yami ayisihlukumezekile. Bakhuluma ke bonke kuthe kusuka ke umunye ubhuti ofaka iskipa nje sima stripes wasukuma wathi uyazi wena ngicanga ukuthi nasingamadoda escape. Baqala ke manje amadoda escape amadoda escape ayithi phela angiwazi ukuthi operator kanjani shuthi mhlawumbe ayashaya ngizothiwa nje kuyashawa nje ngazi. Athi ngicanga ukuthi nasingamadoda escape. Lona uzokhuluma iqiniso. Baqale ke manje beza sondela akhomba ukuthi uyangithotsharisha ngibambe ngqi la intanyeni. Hawu. Hayibo kwenzakalani? Athi yena khuluma wena ubulala umndeni wakho khuluma. Ngithi mina umndeni wami aze ngobulale. Ngithi ngangakwenza konke kodwa ngangeke ngize ngubulala umndeni wami. Ngithi mina uMadlovu ngachaza nje story sonke lesi sengisixoxile sokuthi uMadlovu uyaphuma ebusuku. Ngathi kodwa angikaze ngicabanga ukuthi ngambulala. Bangikhulumela nje ilanguage embi yokuthi hey wena uyinja uyisilwane wena ingane yakhe lele emakhazeni namhlanje uyile ngane uyizala ngempela athi mina ingane yami. Bangiyeke ngaloso sikhathi athi omnye iyeke inja le hamba uyivalele. Behle nami bafike bangihandlishe kumseshi uMhlongo kwisel yaseShowe police station. Akubhaliswe ke la izinto ezibhaliswayo. Ngingeniswe kulo cell kwase kuntambama ngabo 5 ngolesihlanu mhla ka28. Kuthi ngomhla ka29 ngesabatha noma ngomgqibelo bafike labo bhuti ngabo 11. Bafika bala ku8 namhlanje bahamba naye lo muntu othe team leader wabo naye lo sisi obefaka ijacket ngayizolo. Abayifakile still uniform. Mabefika ngalelo langa bangitshela ukuthi nje namhlanje iqiniso liyaphuma. Ngahlala futhi phansi baphethe lo clipboard futhi. Bangibuza imibuzo efanayo. Uyibulaleleni ingane yakho umbulaleleni umyeni wakho. Ngithi mina akaze ngibabulala. Ayibaqala ke lapho ke basondela ke baba babili omunye nga.
baqala ke bangithotsharisha ke lapho ngangishuqula iduke elimnyama balibambe ngapha nangapha bangiqinye ngalo baliqinise kakhulu leli duke ngangokuthi ize kuthi qaqe ngithi mina hayi angibabulalanga baqhubeka impela ngaleso sikhathi angihlakaze ngempama lo bhuti waye hayi impama into engathi sando samatshe if ngingasho angazeke ngishawe kanje manje lokuvuka kazangishaye lokhu sathandana angishaye lo wabhuti kabuhlungu kabi sebesondela nje nentombazana esisondele nomunye ngapha emva kwami sesihlalweni ngibanje izandla ngemuva kanje esihlalweni lezihlalo ezinerabha banje kanje izandla ngemuva cindezelwe ukuthi ngakwazi ukunyakaza kuphoqa ukuthi mangikhuluma ngizoshaya phansi ngonyawo ubhuti lo ngapha omunye athathe oplastic lapha udongena ngibazi noma ukuthi bahlalelane abamashuba abancane abathi mabengena bakucindezela ikhala ucindezela umlomo ukuthi xhaqa kunganyakazi kungaphefumuleki bangicindezela ngale yanto bangicindezela ngathi uma uyaphela kuphefumuleki kule yanto ishub ya ngashaya phansi ngonyawo balisusa mabelisusa khona lapha ngasemsamo phethe laptop nefone mabe ngishaya uyakuphendula kubhekisele afihle mangabe ngikhuluma kuphendula kubhekise ngakimi ofuthi uyangividorize noma uyangivideo call angazi akhishwa leli shubu balikhipha embotsheni eyodwa khuluma sifebe angithi wena uyafeba angithi wena uyajola angithi wena ukhipha izisu ngithi mina ngiyazi yonke lento enikhuluma ngayo bethi awule nje ayikathanda ukukhuluma angishaye la enhlangothini baqhubeka balifaka leli shubu balifaka bangithotsharisha ngaleli shubu mhlawumbe isikhathi esingango 15 minutes wathi sengibona ukuthi ngiyafa ngoba South Africa ke hloko siyasho ukusiza nenyembezi abafelokazi nentandane angasola mama inyembezi eleke udaba ke lakhe umama asilandisa ngalo ke lobunzima kadle kubona ngokushona ke kokubulawa kwaba umndeni wakhe undodakazi wakhe nomyeni wakhe but ke nangoke kodwa ke uyachaza ungaphandle kunamhlanje asazi kuzochaza ukuthi ungaphandle ngayiphi indlela mhlambe noma kwaphela iqala noma ibheli yebo ungaqhubeka ma ukuthi mase ngibona ukuthi ngiyafa ngishaye phansi futhi ngonyawo alihoshe leli shubu khumbula nje kwavela umbala omnyama ngoba ngase ngigecileke lapha amandla engasekho bangibuza ukuthi awubhoshile wena sifebe nakho sekunuka kwasho ukuthi kwase kuphele konke uyawuchame lapha yawenze konke mawushawa ngale yanto uboshwa ngalela shubu ngavele ngavuma ke mina ngathi hayi umndeni wami ngobulele mina bathe he naso kunakho nasifebe sifuna leyo nto ke ubulali noba imoto ibimiphi bebengaka abafana ngithi abafana bebe babili ngaphinqa ngathi angiyazi lento enikhuluma ngayo ukuthi nikhuluma ngani bathi awule nje amadoda ayideli angishaye omunye ngapha emhlane angibambe lo waye ngala adonse uqhoqhoqho bathi maye udonsa nakhona ngizothi akuyafiwa la akudlalwa ngaqhubeka ngathi hayi imini engithumelile inkabi sihlangene nomama Mazungu wakamakhoba ngakhuluma nje ngakubeka kanjalo athi hayi besihlangene naye bathi imoto ibinjani umbala ekuyimoto yakho noma imhlophe ngathi angazi ukuthi nikhuluma ngani qhubeka bawufaka uplastic okugcina ngakhathi ngikhuluma leyo nto ukuthi ngobulale mina amehlo amayisephendukela kulo phethe ifoni nelaptop ngathothi uyavidorize kakhulu ngamandla bambozo kokugcina angibopha kokugcina ngishaye phansi futhi awukhiphe ngithi hayi xoleleni ngeke kuphinde kwenzeke athi lo nomunye ohlezi phambi kwami wayengathi unobungoma athi hey asiyeke nilenja ake sihambe sothatha lo Mazungu bayeke kishubu bahlale phansi bethi kukuphi khona lapho babuza cellphone number kaMama Mazungu babuza igama lakhe babuza yonke information yakhe ngibanikeze futhi yonke njengoba injalo basuke lapho balayisha bangena emotweni ezu3 zabaseshe ezimhlophe khona estation samaphoyisa show bangibophe ngozankosi enyaweni bangibeke bangcinye ngesondo lemoto lapho phezukwami
sahamba saya kwaMakhoba eSamungu kwase kuyizikhathi zantambama zo 3-4 ubani lo mgaxelisayo manje wona lo mama bangena ucingo naye yebo ngigaxelisa yena manje ngoba akukho sengizama ukuphila ngiphume la ngoba inhliziyo yami ithi angiphume la kuze ngazi ukuthi ubani owenze lento kumina ngazi ukuthi ubani lo ongizonda kangaka ilokho kwakwenza ukuthi ngivele ngikhombe noma ubani engazana naye kodwa manje ukhomba umuntu orong ngikhomba umuntu orong phela ngoba vele ukhoselisile ungikhoselisile angisenandaba sengifuna uma ukuthi siyaboshwa ngoba ngazi ngiboshelwane vele ngiboshwe naye ke inkinga yami yayilapho manje ukuthi ingqondo yami yayiblank ngezinto eziningi kulolu daba makufika kulo mama achaze lo mama ukuthi hayi mina ngidla amaphilisi kashukela futhi ngiyajova i-medication kashukela athathwe khona lapho kuhanjwe naye ukwenye iveni mina ngikwenye iveni lezi imoto engamadouble cab zabaseshi kuyahanjwa ke kuphindelwa kuphesho mina ngilele ngemumva naleli ithaya engcinywe ngalo lapha enyaweni nozankosi abangibophele emotweni kuhanjwe kuze kuphindelwe estation saseshore makufika khona athi lo bhuti owathi u-team leader walaba abantu hey wena khuluma ke wena umtshele lo mama ukuthi kade uthini ngaye ngachaza futhi istory esifanayo nengisisho eboardroom ngalo mama ngathi mama Mazungu kade ngisho ngathi besihlangene nawe sibulala umndeni wami uzeThembiso nobaba ungema wabatshela kumama Mazungu wathi cha ube nami lo ngakhathi ungena ucingo akayenzile lento nina funani nje okunye noma kwenye indawo la ningafuna khona kodwa le ntombazane ayiyenzile lento bamthatha bayombeka erenke ezimoto zeSamungu ngasala mina bathi mphindeseleni lona esitoksini ngaphindeselwa futhi esitoksini ngafika esitoksini kwiseli ngangihlezi namantombazana awu2 athi angase Malawi efike khona la eshow ngawatshela ngitshela ingane ukuthi batabami ngibhekene nenkinga yokuthi bule umndeni wami thiwa yimi cela ningikhulekisa ngahlala nezingane ngakhuleka isabatha ngaleli langa umgqibelo umhla kwaku 27 28 umhla 29 ebusuku ngakhuleka nalezi ngane kwaze kwashaya o1 ekseni ngahlala futhi ngesonto ke ekseni manje mhla ka30 ngihlala usuku lonke ngikhathazekile nalezi ngane zilokhu zingidabukela into engangidla lapha esitoksini akubhontshisi ongathi uthi mawunambitho ngathi unenhlabathi like noma ibhodo lisuke lingawashekile kangazi ngangidla wona ngangisike u2 liter ngacela lezi ngane zingisikele u2 liter ukuze ngikwazi ukuphuza itiye ngoba komishi ngangenayo futhi ngangazi ngizohlala isikhathi esingakanani kuleya ndawo kwathi ngesonto ntambama ngomhla ka30 mangaphosisi kwafika lo bhuti owaye ngividorizer ngelaptop nefoni athi yena kuqale kufika iphoyisa lizongivulela kwiseli ngithi libize ngema ngisukumi mina ngedwa ungema la athi woza nengubo zakho ngithi mina ngicela ungangisi kwenye indawo ngoba kuthiwa kuyashawana kulezi indawo angithandi ukufa ngoba angizazi ukuthi ngingeneleni la athi na awuzukufa uye ekhaya kwakho ngithi mina okay ngiphume kuleseli kuvulwe nanga ngize ngiphumele ngapha etafuleni la engangeniswa khona ngiqala ukungena ngolesihlanu mangifika kuleli tafula khona lo mfana obengividorizer lo bhuti lona ngimazi noma ubhuti noma umfana athi yena yangema uqinisile konje ukuthi umndeni wakho awubulalanga neshow yalokho ngithi mina lento lokhu uyibuza noma lento lokhu niyibuza kusukela ngalela langa iyangihlukumeza iyangilimaza angaze ngibabulale athi yena ubani njengamanje ongamthola sekuqala ukuba mnyama ke sengo past 5-6 ngoba kwakusebusika ngoJuni sekuya kuJuly athi yena ubani ongamthola njengokulanda uphindele emzini wakho phela mawubona ukuthi kunobungozi uyobona ukuthi ulala phe ehlotsheni ngithi mina kunobungozi obukhulu ngoba abakwangema sengitholile njengamanje ukuthi bathi mina engenze konke lokho ngoba nakho istatement sonke sibuzwa kimi okuthiwa ngisibhale kuthiwa ngibulela umndeni wami akaze ngibabulale laba bantu bazongibulala abantu basemangadini ngeke ngize ngikwazi ukuya kubona ngingaqhutshwa amaphoyisa futhi kuthiwe mina ngizobingelela imanje ngomsombuluko manje ngiyamangala mangabe sekuthiwa ngiphume nje ngiqhawuzele angiphethe phepha angiphethe lutho yini kanti lena eyenziwa kimi ngambuza kanjena lo wabhuti wathi yena ayi njengamanje mama awuzama indlela ukuthi uthole imoto uhambe ekhaya athi yiphi inamba oyikhumbulayo umuntu ongamfonela ngithi mina ngikhumbula inamba kamzala unikiwe thatha ucingo ngamfonela wangicelela umzala omunye wakanala ukuthi azongilanda la station
ngenhlanhla kaNkulunkulu useduze nalomzala wakwaNala naye uberenka noMadloko erenk. Afika khale naye amelapha kude yangesaba abantu bonke bangesaba manje abangaziyo. Amelapha kude. Ngisukume ngikhale ngiye kuyena ngimtshela ukuthi umndeni wami ngubulalanga. Lo bhuti uthi malumekazi kimi wakwaNala. Athi yena kodwa bekwenze njani malumekazi? Ngithi mina cha, umalume wakho angibulalanga nomzala wakho angibulalanga kodwa iqiniso liyovela. Ameke lapha avula imoto ngihambe ngiyongena phakathi emotweni. Afike angibeke emzini wakwaShange. Mangifika emzini wakwaShange umama wakhona umangema umakanikiwe angixosha athi umphila ngimfuna ubulala uZethembiso mkhiphe la emzini wami. Phume futhi ngokunjalo ngiphekezela unikiwe afika ahlale nami phansi ngaphandle komza ngibuza athi cela ukubuza mkamzala ukuthi umbulele ngempela yini uZethembiso nomzala wami. Ngithi mina ngibabulalanga kodwa kovela ngelinye ilanga iqiniso. Athi yena ngicela ukuyokulalisa kwa-anti wakho la kwaShange ezansi ngoba umuzi kaMalo anginalo igunya lokuthi ngulalise emzini kaMa esexoshile. Ngahamba ngolala kwaShange ezansi kwa-anti osowashona wangilalisa umzala wakhona udadewethu omnye umzala. Ngalala khona ngavuka ekuseni unikiwe wanginika imali ewu200 wathi angigibele ibhasi eliyeSamungu ngiyolanda imoto ngoba umndeni wawesezwile ukuthi kuthiwa bathi bafuna imoto le incane engihamba ngayo iToyota Yaris. Bathi yabani kanti imoto yami bathi bafuna ukubona into ekamne wabo egcekeni odade wabo. Ngavuka ke ngagibela ibhasi eliyeSamungu ekuseni lidlula ngo7 enwako. Ngakhipha lo 200 ngakhokha ngawo ngafika kwaMakhoba. Ngafeyisana nomama Mazungu ke manje lo kade ngimpimpile. Waba nobubele lo mama. Abantu engibatholile endleleni babe nobubele. Waba nobubele lo mama. Wangihlalisa phansi. Wathi bengafanele khuluma into engekho. Yebo khona ngiya-understand ubushawa kodwa ungayikhuluma into yolimazisa abantu ngelinye ilanga. Banginika amanzi okugeza wangigezisa ngayithatha imoto ngafike ngama naye enwaku ngakwaVilakazi ngafonela unikiwe ngathi akangifonelele umzala wami othisha ngapha yakwesinye sezikole uSicelo angifonelele noNkosikhona bacela ukuthi cela bazongithatha la enwaku ngoba ngeke ngikwazi ukudlula nemoto phakathi komphakathi waseNkaneni futhi ngihanjelwe ingane yami angizukwazi ukudrive le moto amandla kanginawo ngoba kuningi into esekhanda njengamanje angikho esimeni angiyena umuntu. Bafoneleke ngababona sebeqhamuka ngepholo likamzala uSicelo bafika bangithatha umfowethu umzala uNkosikhona wangidrivela le moto eYaris uSicelo walandela ngeyakhe. Sengibachazele konke ukuthi angenze lutho angazi lutho kodwa ngikule nkinga njengamanje ngicela bangiqhube bangise police station beyongibuzisa noma beyongibuzela ukuthi ngiphume kanjani kube futhi ngiyimbulali kodwa ngingewuye. Masifika estation safica ubaba uMncwango kwelinye lama office engazi noma nawo akwa crime investigation because ubaba uHadebe wayengekho umphathi wesiteshi saseShowe. Ubaba uMncwango wenza ufefe wabiza owarrant ababili uwarrant Ndlovu nowarrant Mhlongo wacela namaphoyisa ukuthi angiqhutshwe ngisiwe kwaNgema. Wangichazela ubaba uMncwango wathi mangabuka mama uNgema ngicabanga ukuthi into abakhiphe ngayo laba abathi othi bakukhiphile estoksini bakhiphe ngeprinciple ebizwa ngazi noma wathi 308 la umuntu okusuke kuseshwe yonke into nefoni yakhe kwatholakala ukuthi akayamaniseki nento esuke yenzekile. Ngathi mina ke ngicela abantu abazongiphekezela ngiye kwaNgema wakhipha ke kwaba ama-van awu3 nalawa ayehamba owarrant awu2. Wafikwa ke kwaNgema bachaza ke istory uwarrant Ndlovu nowarrant uMhlongo nalamaphoyisa egadile egcekeni bachaza ukuthi lo muntu ukhishwe ngeprinciple yasestation okuthiwa yi308 okuwukuthi akayamaniseki nalolu daba kusazoqhutshekwa kuphenywe kuze kutholakale ke okwenzekile. Ngaleso sikhathi ifoni yami lokhu isale kulaba yabathe bangabaseMaritzburg ayikho kimi neyomyeni wami isale kubona neyengane ayikho kimi. Kuqhubeke ke zonke lezo nsuku ngiqhubeke ngibhalise umndeni wami sonke yonke into iyenzeke kodwa uma ngabe ngibhalisa umndeni wami ngiyakhumbula ukuthi ngelanga ngiyobakhipha kwa forensic kwakulesithathu umseshi wecala engikukhumbulayo ngiqala ngibhalisa
akazange abebikho. Uma ngabe ngithi ngiyafika njalo ofisini lakhe kuthiwa akekho, angazi noma ngolunye usuku ngaphendulwa owathi engathi uthatha i-sick leave. Angisakhumbula ukuthi kwakubani. Akazange abebikho the whole week engangibhalisa ngalo umseshi uMhlongo, umseshi wecala owayengitshele ngesikhathi kulimela umndeni wami ukuthi uyena umseshi wecala. Ngabakhipha ngedwa laba bantu ngolesithathu kwa forensic. Ngangikade ngihamba nosisi bethi bayangiphekezela, bajika bayesibhedlela beyocinga ingane umzukulu iMinathi ngoba wayidubulekile iMinathi la ekhanda. Ngasikhathi lo mntwana omncane no 2 years. wayenonina bedutshula, Wayephethe unina, waze walala kunina, unina sephangalala. naye kwakhona indlebe emthintayo. Uthintekile la, unomkhuzu komkhulu la, wahamba wayenkwelezana wabuyiswa wathi ukuchopha buthintekanga. Neminyaka ngaki manje? Neminyaka ewu2 nenyanga ezu6. Edubuleka ube no 2 years ngoJuni, ube no 2 years 6 njengamanje no August lo, kodwa nje ngikwazi ukubala kahle ngoJuni ube no 2 years nganoma 4 months noma 3 months, angisakwazi ukusho kahle hle, kodwa yena nje ingane encane kakhulu. Ekhaya egcekeni futhi kwakhona abantu abathathu, ubaba, undodakazi, umzukulu. Ubaba wayefika ngokubuka kwami imoto ngoba yayisakhanya namalambu. Ubaba ushuthi wayefika ephuma erenke. Njengoba kuqhuma isibhamu ukubulawa labantu ababulawayo, kwasinda ingane lencane le. Ngizothi yasinda ngoba akekho osondela kumina komakhelwane noma ezihlotsheni zami osikhulumayo lesi story. Akekho nje othandayo ukuyiyamanisa naso kubantu engakhe nabo wangakhe phakathi kwezihlobo. Ngizama njalo South Africa ukwakha isithombe esehluku nomzima, ngithi yabo indlela ubugebengu ngobusebu ngaye ezweni lase South Africa. Ucabanga nje ingane encane yangaka usethule kunina, uthule nomkhulu wawo lapha eminyango ukuthi uyayibona ingane nje ngamehlo engqondo, unina ngasanyakazi lebe negazi naye ithintekile, mhlawumbe yayiqandula, mhlawumbe ikhala wapha leyilimela. Ngithi yayilimele kakhulu lapha ekhanda la. Ya leso sithombe nje ubunzima shuthi le mntwana nangu ngiyambuka nje la incane kabi, ubunzima shuthi adlule kubona and usakhula. Ngicabanga ukuthi wazothi uma wakho wena uma wakhe ubemazi ngalesikhathi esanda kudlula, ngoba ngicabanga ukuthi okuningi kwestory esigameko ngakhathi kwenzeka okuningi benguthatha kuyena umntwana, ngoba ubethi mayidlala eduze kwami mhlambe ma ebuka iTV kukhona into eqhumayo akhale athi hawe wezethe hawe, ushuthi ngasikhathi bemthatha yena bemsusa kunina abafikayo bakhala kanjalo. Bengiye ngi-interpreteke ngisusele lapho ukuthi ushuthi basho kanje ngoba ngathi watholakalelele sekhale wazwalala. Hayikhona. Okay, nalungiselela umncwabo nangcwabo. Kwalungiselelwa umncwabo. Kwase kuthi ngasikhathi kulungiselelwa umncwabo kwakhishwe uwarranty Mhlongo ukuthi ngazi thiwa yini u-investigator noma ukuchecka umuzi mawusuku nesigameko. Yena wayehamba izonke izinsuku echeck umuzi. Wayesethi yena ake ngibukisise ngoba uyawubona umqondo wami ukuthi udukile. Angibukisise ukuthi kulento eshiwoyo ukuthi yimi ngimi kuphi. Uma ngabe ngibona ukuthi kunobungozi angingasabi ukubatshela ngisho ukuthi cha kunobungozi. Uma ngabe ngingathandi mhlawumbe ngibona ukuthi kunobungozi ukuthi uma ngiyifaka lapha ya ngiya emncwabeni mhlawumbe ngizolimala, angikhulume nje ngibe open ngisho ukuthi khona kuphe engivumelana nakho. Ngacacisa nje ukuthi ngiyesaba njengamanje ngoba angazi ukuthi abasemangadini bamiphi, because sengihambe ngayokhipha idumbu ngedwa zami. Angisa-understand ukuthi kwenzekalani. Bona bahamba bayofuna ingane kwi-social worker esibhedlela, lanqaba kwi-social worker lathi lifuna ukuzwa istori sami. Ngathi angisenawo amandla ukuthi ngiphikelele ngenkani ngiyongcwaba abantu bami, ngoba yonke into manje esiyenzeka. Ngisho ngizama ukukhuluma nomndeni wami ekhaya, bona kumndeni wonke okwangemosisi nabo bonke abakhona, ngiyaye ngithi ingane zingifake kwi-speaker ngingabezwa abadala osisi ukuthi bakhuluma bathini. Gcine ngikhuluma nezingane zabafana ezimbili uSandile noSicelo. Ngathi angisa-understand ukuthi kwenzekalani. Ngiyasaba manje ukuthi mangiyalapha ngomlindelo noma ngabe umncwabo ngaze ngathi ngiyacela bakwangema ukuthi abantu abangcwatshwe ekseni ngesonto ngoba vele amakhaza wa forensic abenza abantu bangaqini. Ngicela ukuthi bafihlwe ekseni ngesonto ngoba bananephunga ukuze yonke into ibe right. Nganginokuthi ke lapho ke ngizofika ngoba amaphoyisa ezobe khona. Ngiyakweqa okunye. Kwathi ngolesihlanu bezofihlwa ngesonto, uSicelo ingane kaMadlokovu walixosha leli phoyisa lo warrant officer
epatrola. Wamxosha wathi awunamsebenzi walutho wena baba, ufika la ekhaya ujike ngemoto, awusibuzi nokuthi sinjani, kodwa athi mina bengifele usisi nobhuti, ayikho into yakho la, hamba. Wayeka ke lo baba, wayesesho ke lo baba ukuthi ayi ngeke uma ngabe iphoyisa suke selixoshiwe kuba nzima ukuthi kukhishwe amaphoyisa kuyi-weekend, so sekuyinto yesiteshi sonke noma yomphathi wesiteshi ukuthi ayicubungule ukuthi imi kanjani. So lilonke nje awuzange bangcwaba? Angizange ngibafihle umndeni wami, ngahamba sengiyophosa itshe ngey'nsuku ey'landelayo, kade ngigcinwa ama-social worker e-Richards Bay. Okay, lilonke njengamanje icala kubona lithini? Athina amaphoyisa njengamanje azaphinda abuye emva kwalokho ukuthi mhlambe usa-under investigation, usayi-suspect noma mhlambe umseshi nje, umseshi wecala nje kuyena engazi ukuthi wangitshela ukuthi umseshi uMhlongo, akazasho lutho kimi. Ngahamba sengibuya ema-social workeni emva kwesonto lonke ngise-Richards Bay, ngaya kuye ngawucela ukubuza ukuthi kuqhubekani ngoba kushawe mina, kwaboshwa mina, kwasolwa mina. Wathi yena buka nanti idokodo MaMhlongo alinalutho, amaphoyisa aseMaritzburg awangitshelanga lutho. Ngathi ngicela uqhubeke uwenze uphenyo ukuze ngithole ukwedlula kulento ngoba inzima kakhulu, angazi noma izokwazi ukuhendlisheka empilweni. Okay, awukazi ucharge? Aze ngicharge nje, kwavele ngakhishwa kanjalo nje wathi wahamba. Ababulali khona umkhondo khona noma bake batholakala? Akukho umuntu nje ongathi ulandelela indaba yababulali. Into eyenzeka ngoJulayi nje early ngabo mhla ka-15 July ngake ngajemwa imoto eyipholo ebomvu enamawindi amnyama ngabonakala phakathi, ingijema ngiyangale iqwaqweni. Mayithi yangijema imoto, ngangihamba ngemoto i-VVTi kababa enkulu, ingijeme le moto ngenhlanhla kaNkulunkulu ngiqhubeke ngoba ngumuntu ogijimayo uma ngihamba emgwaqeni, ngazama ukuthi ngijampisele, ngihuhuluzise imoto, ngizama ukubaleka noma ukugijima ngamandla. Uma ngiqhubeka ngibuka esibukweni angisayiboni ngemuva, ngahamba ke ngala engangiyakhona. Kwathi ngomhla ka-5 November 2024 kwagcina ngilandelwa, kube nomkhuthi ngilandelwa iPolo imoto eyithezi silver grey enamawindi amnyama nje angabonakali nawo phakathi uthathini. Yafika emzini wami mhla ka-5 ekuseni ngabo 9 ngafonelwa umfana ongilamayo uBheki. Wathi kunemoto la wayihesha egcekeni emzini wami, ngimcela ukuthi akangiheshela. Wathi kodwa kwehla imonto ayifriki malamba yenza lutho imi ngaphandle kocingo. Ngathi mina hayi ungayi kuyo, awulinde kanjalo ke kuzwakala ukuthi kwenzakalani. Ngangikade ngikhona ngayizolo emzini wami, ngakusasa sekufika le moto. Athi sihambile ime isikhathi esingange-hour yahamba. Kwagcina leyo moto kunokuthi mangihamba emgwaqeni nje ngiyakoshowe ngibe nokuyibona, uyiboneke into ekulandelayo uma udrive ukuthi no le moto ngathi ibhekene nami, ngibe nokudakha ke ngagcina sengize ngime ukuyeshowe edrobheni ngihambe kwamanye amadolobha. Okay, so njengamanje umndeni usasola wena ukuthi nabantu ababezwe lokho basasola wena ukuthi wena obulale umndeni wakho? Umndeni wami nje awufoni, akekho umuntu oyihluphayo ofonayo, akekho umuntu okhulumayo emndenini wami, nami futhi angibafoneli ngoba ngilinda ukuthi kuze kuphume iqiniso ngoba kade ngithubula njengoba ngize ngifike kinina nje bafowethu, kade ngithubula ngizama usizo. Lilonke wena ngowakho nomlomo awuzange babulala? Angizange ngibabulala, angimbulalanga uSimo Sakhe Ngema, angimbulalanga uZethembiso Ngema ingane yami, and ngiyafisa ukwazi ukuthi ubani lo ongenyanya kangaka. Ngicela ukubuyela emuva nje kancane nje ngibuze ukungazwani kwakho nendodakazi yakho izigcine isithatha iside elikhulu likababa wayo. Ngizwe nawe ubala negama ukuthi bikiphume nangegawuni egcine ingasafuna ukugeza. Ube umuntu nje kule nyanga nje ngathini ku May, ngithi nje mhlawumbe ake ngithi isikhathi esingangenyanga, ube umuntu ongathi akasathanda ukugeza, esephinda nje into kuze kuphela 7 days beyiphinda nje into zakhe. Kodwa ungezwani bekulapho ukuthi ublackmailer ubaba wakhe ngemali, ufuna imali 1000 mostly. Ngiyakulokho ngithi imbuzo wami ufuna ukuya lapho ukuthi akasagezi, useyiphathisa njengalesi ndlela othi ubeyiphatha ngayo ileli futhi lokublackmailer. Wena futhi ngapha beningasambathi nobaba? Yebo.
usuphumile futhi endlini ungasalala endlini nobaba. Yebo. Kungenzeka mhlawumbe wakufuyela umcabango mhlawumbe ukuthi ingane yakho ibuke njengomnakwenu. Ngenxa angaze ngibuke njengomnakwethu. Khona lezi zinto ezenzeka emhlabeni these days zokuthi kuba nayi nezinyoka umuntu athwale ngayo. Into enjalo yayisemqondweni wami ukuthi it might happen ukuthi la ekhaya kunenyoka mhlawumbe lento engizwa umsindo engizwa pheko okhethe. Mhlawumbe it might happen ukuthi kunenyoka ezithwalo la egcekeni ongabilala la endlini nengane yami. Ilokho kwakusemqondweni wami. Okay. No, ungangizwa kabi mhlawumbe ngizama nje because izwe alithamile kahle yabo. Yes. And sinawo ama case nathi sike sabhekana nanawo namanje amanye akhona webhayithola ukuthi ke ubaba usigcinelana nengane yakhe izinto njengalezo zikhona. Abanye baze bayimithisa izingane. Ziyenzeka lezo. Do you have ama case ke sabhekana kwaThuleni yabo? Ziyenzeka. Ngiya kule yanto njengoba uze uthi kukhona into so mhlawumbe ukuthi waye blackmail ubaba wayo ngaye. Nganginakho lokho ngabahlalisa phansi ngabiza meeting. Kwi-meeting kwakhona unikiwe lo wakashanga. Ngabahlalisa phansi ngathi ungathi kukhona into enikhokhelana yona. Kodwa manje angikwazi ukubona ngoba ngumuntu ongajwayele ukusola izinto. Ngiye ngifuna ukuthi into ingikhulekele bisifika. Ngathi angasi ni blackmailana ngani ngoba ingane iqale isathola uNSFAS. Ikufuna imali uyayinika. Ikufuna airtime ekseni ufaka u29 rand. Ngisho imali ungenayo uyakhala uthi imali awunayo uzuyitsheleke ngisho rank usho kuba musufika la ntambama utsheleke imali ufuna ukunika uze. Ngathi kukhona into enikhokhelana yona. Ngicela ukuthi lento enikhokhelana nayo ngiyazi ukuze ngibone ukuthi kwenzakalani ngoba ngase ngiyileke naSongoye ngayongoye ngathola omunye ulecture ngiyobuza ngiphethe student card sakhe ngafike ngabuza ukuthi umuntu ofundayo ngathola ukuthi wayifail ifundo ezu6 kunyaka wokuqala wayewenza enza ngisazini ifundo ze-accounting kodwa ngase lo mhlangano ke ngangi-include yonke leyo nto ukuthi naku zethembiso ngiphuma esikoleni thola ukuthi awufundile wena la fail ifundo ezu6 NSFAS ukhathiwe awusakwazi ukuthi uqhubeke kodwa usulokhu ufuna imali kubaba wakho ngelinye ilanga aningitsheli awungitsheli wena ngizwe yena sesho ungathi khona into ekhokhwayo ngize ngingayazi ngoba mangase kube ukuthi ngizoyazi kuzoxatshana. Abelungu khona into abayisho bathi if you can change back the time phecelezi ke ngicabanga ukuthi basuke basho ukuthi if ukuthi thiwa bayavuka manje yini ebungayilungisa emshadweni wakho? Bengalungisa bengaqinisa amandla noma bengafaka ipressure ukuthi ubudlelwane bethu nobaba buqine kakhulu noma enenkani kodwa ngiyilwe noma enenkani ngizama ukungcona ukuthi sihambe ungcono siye emantshini masinenkinga noma kumfundisi komunye welinye ibandla mayisaba abakho abafundisi silungisa impilo yethu ngingadembeseli ngoba ngithi yena vele umuntu onolaka akakuthanda ukukhuluma ngoba akwenzakalanga ngesikhathi bengidembesela ngenxa yokuthi ubenolaka avuke ngolaka ngize ngcine sengesaba ngithothi usaba umuntu kodwa uyamthanda kodwa unokuphila ngokwesaba. Ungathini advice kubanye omakoti ababhekana nesimo esinjengawe abasazogana abathathwa abayeni babo laba bathabena bathi angizwa ngomfazi mina umfazi angangibuzi lutho njengoba usho nje ukuthi wanekhaya wahamba kona ebusuku uma uthi uyambuza ungaba advise uthini mhlawumbe? Ngingasho nje kubantu abawontanga yami noma mhlawumbe abasesigabeni sokugana abaseyabakoti abanabayeni ukuthi umyeni wakho mawumbona enza izinto ezingathi azikho right ezenza mhlawumbe zibe neproof ngoba mina nginayo iproof yokuthi ubephuma ebusuku uma kukhona izinto ezineproof mhlawumbe zibuke mhlawumbe 1 2 3 then ubusuthatha isinyathelo esinqala kodwa manga nginganeluleka South Africa ngingathi kokunye khona ezinye izinto okudinga ukuthi singayikhulumi nemndeni yethu ngoba uthotha umndeni uthi uyakhuluma nawo kanti abakuthandi bayakuhleka uma ungabe usuyikhulumile into sebehlangene bebodwa mhlawumbe ungakhuluma nomuntu omholi mhlawumbe webandla noma umngani omthole nje eceleni noma umuntu wakude noma usonhlala kahle o-social worker ibona abantu abangasisiza kokunye okuningi. Ubengaphuza umyeni wakho? Ubengaphuza engabheni. Ubekholwa ngezo? Ubeya esontweni athi uyakholwa afaka ukhololo. Cha angathi bathi uyawantu wamqoma nawe nikholo nithandana ize niyoshada. Sithandane engakakholwa wakholwa wakhonza nje eseyubaba wekhaya sesindawonye. Okay. Kulokuphuma kwakhe ngaphandle
up until now awazi noma mhlawumbe ukuthi wayeyaphi noma mhlawumbe bese khona mhlawumbe umnakwenu obesemthwele ngaphandle? Izinto zizwa ngamahebezi zibuye zixova ingqondo. Mhlawumbe ukuphuma bekuwukuthi unaso isandla lesokuthiwa semfene singesihle ukuganga emzini yabantu. Ikhona leyo nto kancane angazi noma iqiniso. Ikhona kuwena mina kubantu? Ikhona yabona into ngiyizwa ngamahebezi leyo. Endaweni? Ngoba bengeze ngamlandela. Bathu behamba hamba. Okuyiyona into engiyizwa. Wena endlini ekhaya phela umyeni wakho lo? Yebo. Yebo. Nawe uze ungelwa yidlozi lolushoyo uvela unayo angithi? Yebo. Ngeke isona sekungasazi ukuthi siyathakatha masiphatha umuthi. Njengoba ngisho indoda yakho noma mhlawumbe ithona sakho mase besinesibhamu semthethweni yonke into iyithandane isuke ziyazi nemfihlo zenu isuke nizazi. Omunye umuntu uba nemfihlo mhlawumbe ngathi izinto ebengiye ngiyibone bengiye kubona mhlawumbe sibani seyimbuzo uthola ukuthi ngoba phela imfuyo isegcekeni mhlawumbe manje ubona ungalamela mhlawumbe isikhumba sehobosha mhlawumbe sinanya thole esibayeni seyimbuzi vele ngeke ngibuze because wathi ngingabuzi mhlawumbe ake ngithi nje izona zinto ebengeke ngiyibone esibayeni semfuyo kodwa endlini ubenza sure ukuthi yonke into yakhe ayikho la obala phambi kwami. Iminyaka engakani ndawonye? Impela nje ukuthi abe umuntu osheshisa kakhulu ukuphuma mhlambe kuyinto ethathe 5 to 6 years. Kodwa ngampela ngendlela obe nobunyoni ngqo ngakhona ngoba ubefaka kholo lapho esontweni thothe endlini noma ngithi ngiyaklina yonke into mhlambe umubona into mhlambe umthano othile uthi ngicela ungibhemisa noma ungihokelise yabona mhlawumbe ngiphethwe ikhanda ngathi ngathola into yokubhema yabona. Ngamanye amazwi uthi umyeni wakho bethakathi? Angisho kanjalo. Uthini? Ngithi angifuni ukuthi ngihambe ngihogela umoya ezindleleni. Abantu bathi umyeni wakho bethakathi? Yes, kunalelo gama. Wena ngapha umthandazi? Yebo, bekuyinto enjalo. Okay. South Africa akhulukazi thina ndle emnyama yakithi sibhekene lesimo esibhekene so njengamanje seyinkinga ezikhona emndenini njengoba ngeke ngasho ukuthi awukho umndeni ongenayo inkinga but ke ngibukela kude kungekho ngaphakathi kulezi zinto zomshado. uNkulunkulu akangibosisi ngokuthi mhlambe ngicacele nami ngibe nonkosikazi yabo but ke mhlambe kulokho ngingathi ngiyakubonga uNkulunkulu ukuthi ke angenze nami ngu-understand umshado ukubona onke amasayidi ngisawubuka ngaphandle ngibe futhi ngingaphandle ngikwazi nokubuka nangaphakathi iy'nkinga esuke zivela esesikwazi ukuthi nathi noma singaganiwe kodwa sikwazi ukuthi siyixazulule nabasuke becela usizo kuthina. But ke kubantu abafundile nabelungu kukhona lento ekuthiwa marriage counselor. Yebo. Abayihambayo abathandana nasuke beganene mangabe kunezinkinga. Mhlambe angeke yini mhlambe kuthina abantu bamasiko nabantu abasadla ngolidala ukuthi ke ingwevu mhlambe zibe nento singakwazi mhlambe ukuyakhela abasuke beshadile nezoxazula imndeni ezokwazi ukuthi sibe comfortable thina abantu besizulu. Ngoba lezi zoma marriage counseling zasilungu siyibuka siyisabe. Yabo. Banjalo. Ngoba uyabona ukuthi lezi inkinga uma ngabe kungaba nendawo engakwazi ukuthi uma kuba nenkinga abantu bakwazi ukuya khona noma kuyo yedwa lesigungu sizohlala phansi nomndeni sikwazi ukuthi sixoxe nabo. Ngicabanga ukuthi ezinye zezinkinga zingakwazi ukuthi zivikeke kungaze konakala konomonakala. But nje ukukhuluma nje kwami kwiposition engikuyona kumuntu ongaganiwe kodwa ngikhulumela abantu abaganiwe ngoba ngiyazibona inkinga eningi ukuthi wawusukubona ukuthi la singaba khona isixazululo kwasheshe kwaqhaza ukuthi kungeneleke kuse-early. Yebo. So mama yini lephethe? Amaphepha lawa incwadi kahle ubuningi bayo lobu neproof yokuthi ngayi-emaila ngoSeptember 25 2024. Email ba ngangi-emailele ubaba uLieutenant Nhlanhla Mkhwanazi kwasho ukuthi kwakusale ama-case number omabili. Case number kamyeni wami uSimo nekazethembiso ayifakekanga. Ngiyitshela ukuthi ke mhlawumbe ilokho kwenza ukuthi ingaconsideki noma. Uyaya ku-general baba Mkhwanazi? Yebo. Oh. Okay. Ubusafuna ifinyeleke nani namanje? Ngiyafisa ukuthi ifinyelele ngoba ngihlazeke kakhulu endaweni engiyakhele. Okay.
kwaphela isithunzi kwaphela konke ngaba vandalize ngaba into efile kahle Okay. ngifile ngoba mangikanjena ngifile ngoba abantu namanje basenakho ukuthi bangilandela ngisho la ngihlezi khona kunayo imoto esolisayo ehamba ibuza umama othandazayo owabasiza bathi bafuna umama othandazayo owabasiza ohlala la eSamungu ohamba ngeYaris basho so nje ngiyadinga ukuthi ngathi ngathola ubulungiswa bavele laba bantu. Okay. Ngicabanga ukuthi sizozama nathi ukwenza mhlawumbe ukuthi ifike ku-general. Yebo. Yebo. Okay. Ukwazile ukuzela umyeni wakho nendodakazi wakho? Ngayifaka nje inzilo endleleni ngenxa yokuthi uma unothando noma ngabe konakele kangakanani la uhlezi khona kodwa uthando uma unalo luhlezi lukhona. Ngamzilela ngoba nganginothando. Uyifaka ngaphandle inzilo uyifaka ngisho nomndeni ngenxa lesimo esibhekene. Ngenxa yalesi simo nanokuthi umndeni phela vele sengimi kude ngoba ngiyabona ukuthi sengiyi-threat kubona kanti futhi asisahoshelani kahle. Hey South Africa yabona iy'nkinga. Ngicabanga ukuthi niyezwa nje ngithi yabo si-understand lesi simo lesi ukuthi nangumfelokazi useyafisa ukuzela indoda yakhe nengane yakhe but-ke ugcine siyozila ngaphandle engasakwazi ukuthi-ke angithi izile bathi uyifaka umndeni futhi uma segezwa futhi uyogezwa Ngezwa umndeni. yiwona umndeni ngase ngithatha uSibongo Fana kwagqekezwa-ke futhi emzini wami ngoMashi kuwona lo nyaka bathatha nje impahla ey'ningi emzini wami ngabikela indunakhe baba Mazibuko wagcina-ke naye ethi hhayi angibekezele kancane noma ma ikhona indawo esafe angiqhubeke ngihlale endaweni esafe uzoqhubeka ebebukisisa ukuthi kanti yini eyenzakalayo. Khona bani ekhaya? Akho muntu ekhaya kuhlezi nje kumile isikhotha ngoba ngiyasaba ukuya khona. Namathuna asegcekeni ngakho ekhaya? Amathuna asegcekeni nje eduze emva kwendlu. Ukwazi ngisho ukugcina yonke into kulapha nje? Yonke nje into lapho akukho okulula kimina njengamanje ngoba nomndeni umi lapha kude. Ney'mpahla zami lezi ey'thathiwe ngiyafisa ukwazi kuthe imali ebifikile iphuma erenke kuye kudonate imali uma ngabe kukhona omunye ilunga lakhona udrive oshonile. Imali ebiphuma khona kangiyazi ngiyafisa ukwazi ukuthi yaya kubani ezandleni ezazikwangema ngoba kwathathwa ney'ngubo zonke ezayikade lezi ey'bekwa uma ngabe abantu beshonile. Angisazi-ke isibalo sazo but uyayithi uma umuntu uyizwa kuthiwe zaziningi kwathathwa lezo ngubo kwathathwa imali kwathathwa nokudla kwakukhona fika nje umuzi umile nje unokhiye kuhanjwe nokokuvula ngaqala phansi-ke ngavula ngathenga izinto ezintsha zokuvala umnyango kwathi noma sengithi ngifakile ama-backyard ngalala khona ngoFebruary 7 days bafika bashaya isibhamu esangweni babuya after 3 days kuwo lo 7 days basaha i-backyard endlini engangilala kuyona emva kwalokho ngaphinda ngabaleka. Thina masibona amajaji angeke sikujaje angeke sisho lutho neSouth Africa iyaluza usizi lakho njengoba nje isihloko sethu sisho sithi usizi labafelokazi kanye nenyembezi zabo beney'ntandane. Ngicela ukhulume nje ukunika ithuba ukhulume nabantu base-South Africa kanye nomndeni wakho la uganele khona kanye nabantu othi-ke babuka ividiyo nabezwa lezo yinsolo ezinuka wena ukuthi ubulele-ke umndeni wakho ukuthi-ke ungathanda ukuthini? Kwi-South Africa yonke engingakusho nje bafowethu eMzansi thina bomama noma bantu abahlala nemndeni mhlawumbe uthola ukuthi iy'nkinga ziyaqonga zibankulu asikho isixazululo kakhulu-ke umndeni wami emangadini bayazi-ke emangadini bayangazi ukuthi bengibathanda bayazi ukuthi besixoxa nabo size siphume ngaliya because angiyena umuntu oney'mfihlo. Ngiyacela nje ukusho ukuthi nina bakwangema ngiyafisa niphumele obala nisho ukuthi njengoba ngihambe ngitunte ey'ntabeni nje anithintekini kukho konke lokhu. Mhlawumbe uma ngabe beningazama ukuthi makhona enimaziyo phakathi kwenu ukuthi uyathinteka kukho konke lokhu mhlawumbe bekungalula ukuthi asheshe akhulume noma axoxe ngoba kuyenzeka ezinye izinto kuze kufike ey'gabeni ey'nkulu. Kwi-South Africa nje yonke ngicela abakoti abangangami noma omama abangangami nisheshe niy'sukumele bafowethu iy'nkinga enibhekene nazo ningahlali nithi kuzoba right noma nithi niyathandaza noma nithi nizoya mhlawumbe kubantu besintu banelekelele. Ake sizame nje zona lezi zesilungu uma kusemshadweni counselling marriage counselling mhlawumbe sizame nama-social worker sikhulume nawo sibeke iy'nkinga zethu uma ngabe uyibona inkinga ukuthi seyihamba igxathu elide
because ngilala ngikhona ekundindeni ey'ntabeni because ngoba ngihlulwe ukukhuluma ngihlabele mgama ngayitshela ukuthi kuzolunga kanti akusezukulunga sekuzoba nzima. Ngiyabonga. South Africa nalokho usizi likamama umfelokazi libesezekene ngapha endaweni yaseshowe senolizwile lonke usizo abhekene nalo. Siyafisa-ke ngazothi-ke amaphoyisa engalomthetho ingaba nempumelelo ekutheni bafune batholeka abenzi bobubi ababulala umndeni kabuhlungu kanje bashisa nansi ingane intandane encane emzukulu nayo mama ewumfelokazi ngapha. Bese-ke kuthi-ke kukhona konke iy'nhlamvu umama athuke-ke ngazo-ke mhlampe-ke ziyogezeka ngaleso sikhathi mhlampe kuyokwenzeka ngaso ukuthi babanjwe abenzi bobubi nabasocongi nabaciji betulo lokuthi kuze kubulawa abantu ngesihluko esikanje. Esithemba ukuthi uNkulunkulu uzokwazi ukuthi nomama-ke abe naye. Mawami sesivala nje. Kukhona okunye ufisa sikusize ngakho? Ilokhu nje ukuthi ngifisa ukwazi ukuthi obani laba abakhalela itulo nokuthi lo wayengividorizer estation wayesendela abani ivideo babehlangane kanjani, kungani wayengenza into ebuhlungu kanjena ethi uyiphoyisa noma azohlala phakathi kwamaphoyisa azongividorizer ngifa athi yimina engenzi into bengishayela ukuthi bangibulala. Ngifisa nje kuvele amaqiniso ngalolu daba kugcine kuba clean mina mhlawumbe nabo bonke abahlobene nami ebesebethinteka ukuthi nilekelela isigebengu nilekelela inkabi. Ngifisa kuvele obala amaqiniso uma ingalo yomthetho ingadlala indima yayo idlala indima yayo. Yebo. Ngiyabonga. Ey'ntweni zokulekelela-ke mama ngoba phela angithi wena umfelokazi wena umndeni wakho loshonile. Yebo. Ngingazi phela imishado kanjani but-ke kuye kube khona vele ukuthi i-beneficiary vele umuntu womndeni. Yebo sasishada umshado ohlanganisa amafa kwakuyimina nje obenza konke. Ey'ntweni zakho zonke-ke ukwazile ukuthi zonke ngendlela ziprocesse ngendlela engabikho mhlawumbe abantu abangenelayo bona bakuphazamisa? Angiphazamisekanga emfuyweni nasemotweni kababa angizange ngiphazamiseke nakuyo le ngihamba ngayimoto angiphazamiseki ngoba ibhalwe mina vele nekababa ngokwe-authority yasenkantolo kwakuvela mina. Engiphazamiseke kukho nje ukuthi kube khona ukuthi mase ngcwatshiwe bese beqoqa konke kuyimpahla yasegcikeni lasemangadini bahambe nakho. Ngiyafisa vele nje lo ukuthi uyena abani wathatha konke wahamba nakho. Ngicabanga phela ungawazi nokuvula necala efuka ukuthi yabo ngizolivula futhi mangabe kusekuqhubeka kuhamba isikhathi. Okay. Siyabonga masikufisela inhlanhla. Ngiyabonga kakhulu nami bafethu ukudela isikhathi senu ningelekelele nje ngingomncinyane ngiyabonga kakhulu. Siyazwelana nawe nje kona konke okudlule khona mama yabo. Kunzima khona ngoba namanje nje ngiyazi ukuthi njengoba sengikhulumile sekuzoba nzima futhi ukuphila kumina. Hayi abantu bazolazi iqiniso mama kuzobonakala phela ngoba namaphoyisa ngicabanga ukuthi asaphenya. Yabo nje besaphenya nje awanikezwe isikhathi sawo nawo akwazi ukuthi enzeke ophenyo lawo but-ke okubuhlungu lokho ukuthi kuwena elakhe igama selapendwa ngithi yabo ngendlela lapendwa ngayo. Yebo. But-ke ukuthi liyogezeka kanjani-ke mhla kutholakala labo asazi yabo. Asazi. But-ke uNkulunkulu waziyo. Ngethemba yena nje kuze kube manje khona kunzima bafowethu ngeqamba manga kulukhuni ngoba ngiyalandelwa ngangcono bakekho umuntu ongilandelayo. Yebo. Ya kunzima ngalokho nje. Yebo siyabonga ma. Ngiyabonga kakhulu. South Africa ilokho-ke besinithule khona namhlanje kwingosi yethu-ke usizi nenyembezi abafelokazi ney'ntandane. Kulukhuni South Africa kulukhuni senzile umama ngokuchazayo nesimo adlule ngaphansi kwaso-ke isimeni seshubhu. Ishubhu liyingozi yabo. Siyalazi naseke sadlula kulona ishubhu liyingozi wenza yonke into ongayicabanga lapha. Ukhomba ngisho kwabani usuke usuyivikela ukuthi nje ngikwazi ukuthi ngiphefumule. And-ke ibuhlungu because mawuzokhomba omunye umuntu ngempela afika athathu ashawa ukube nogogo akazange asho ukuthi udla amaphilisi kashukela nomjovo bomfaka ishubhu nethazi abantu mhlawumbe singakwazi kubeza la mhlawumbe sihambe because abanye abantu bayashona eshubhini kodwa-ke asibonge ngoba-ke nogogo abamthintanga nawe mama wasinda. Siyabonga nje South Africa siyabonga siyanithanda nisala kahle emakhaya.